Previously on a Black Man's Diary. Ngiyakuzwa. Kodwa-ke ngizophuma kuwena. Ngiyakizwa. Inyanga yezulu uThixo ethi amandla yawo kuya yaphela. Kuzovele ngisondele eduze kwayo. Ngoba kungenjalo kukhulu kuyeza. I'm Queen Thandi Mdladla. Umthetho wakho isigebengu wena. Oh, kodwa mangethe ave uyi-beast embhedeni. Ubugebengu lobu ngathi wabuya nabo le bandonga ziyaqina. Manje indlela odominate ngayo embhedeni, kungani ungadominate kanjalo estradini? Uchaza ukuthini bafuna? Awufisi sengathi unga-expanda? Kungaba yindaba ezinhle phela lezo ngoba uku-expanda kwami kuchaza ukuthi more money for me. Wakhuluma sekuwumuntu one-idea nje. Well, mina ngifuna umzila. Ufuna umzila? Yes. Okay. But ngeke ukwazi ukungiqedela kulokhu okuncane onakho, angithi uyakwazi lokho. So kumele u-expand. Akunankinga lokho mina. Ngingenza noma yini for wena njengoba bengishilo ngisekuqaleni. Kodwa-ke ke nami kune-favor engiyifisayo kuwena. Ngifisa ukuthi uzogqisha ngapha. Angazi ukuthi mhlampe lokho ukubona kanjani. Noma yini oyifunayo mangethe. Okay. Yes. Hayibo. Ukhona nesimlindele? Boss lady, umuntu isikhona la ngaphandle. Manje vele le enye yey'nkabi zakho. Hmm? Mangethe awukhohlwa abanye abantu. Angithi lokho sikukhulumile ngithi uzokwenza. Khululeka ngalokho. Kodwa phela nami mangibonayo okususpicious ngeke ngingabuzi. Sizoyithula private location lena kunuka abantu bethini. Kukho konke okwenzayo mangethe. Ucabanga unkosikazi wakho, ucabange nabantwana bakho. Ayibo. Uchaza ukuthini manje mama? If you want all your body parts together, Uzenza lokho engikushoyo ngithi. Pope. Niyabasaba yini na? Niyabasaba yini na? Niyabasaba yini na? Niyabasaba yini na? Asibasa. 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 Emophe yakho. Echopha kangaka namhlanje. Senzele. Yazi le nto yakho yokuvuka ugcwale idandi yonke le izokuqhatha nobaba. Ngapha uvuke ekuseni nje ugcwale iy'nkalo ufunana nomsebenzi uma kuthiwa isekhawasha. Kahle wa. Ngokusebenza nje esaluni. Uhola imadlana sowazi ungiluleka wena manje. Ake sithi uright yini? Ngiyawufuna umsebenzi. Ubani ozongiqasha? Kuna-matric phela angithi uyazi. Kahle-ke Zenzele. Ngiqeda kusho nje ukuthi isekhawasha. Ikhawasha abayidingi u-matric. Bani-ke lo sebiza abanye ngamakhwela? Inkinga yakho uthanda iy'ndaba. Lalela, ngitshelele umama uyabuya ngisayilindelana ngikhiphe manje. Ngizomazisa phela ungazicabanga ngathi ngikunakile. Ngabe ufunana nomsebenzi la. Hayi Simo, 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 relax baba, relax baba, relax. Ukuthi ucebile phela umuntu lo. Hayi baba, relax baba. Hey mina ngisho basha kopha ku Rebecca manje mina relax baba. Mina ucebile phela umuntu lo. Hayi baba, relax, relax, relax baba. Relax, relax. Ngiyakhumbula ngo-2019 wena nobhuti bami nidlala ngamanzi ababa. Yazi Mr. Mavuso, akukho engingakwazi ngawo. Baningi abantu engibasebenzelayo. Baningi siswe. Kahle, awulethe amafomu asenze ngalokho esize ngakho. Indodakazi abheke ifoni yakhe. Yazi ngikuthanda ngoba uhlakaniphile. Simpeni. Hope, sheshisa. Angikwazi ukuthi ngimnikeze. Oh, sisi wami. Ah, ah. Thani A. Sikhulekele emakhosini amakhulu. Makhosi. Madoda. Makhosi. Manje nihlale phansi khiphani lezi zinto eniyiphethe njengamanje. Makhosi. Novalo lenyanga ke. Fanele. Singangena. Hlalani phansi madoda. Makhosi. Sikhulekile nyanga yezulu. Makhosi. Makhosi. Ngoba ngase ngichazile madoda wasekuqaleni. Ngathi kuzomela uzovuselela amandla. Lento yomile ifuna igazi, yomele igazi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Makhosi amakhulu. Kepha ke bengifisa ukukwazi mhlambe kumakhosi ukuthi uma ekhuluma ngomthamo wegazi mhlambe ngabe bangaka abantu okumele bajuqwe kanti kuzokwenzakalani ngamandla wona kuqobo. Inyanga yezulu yasibalela ushukela ngezandla eziyimanzi nje. Wayingasitsheli ukuthi kudingeka abantu abangaki. Uthi mina kumele nichithe igazi, hhayi igazi lokudlala. Ngikhuluma ngegazi mina. Uma ukhuluma ngendaba yegazi usho ukuthi mhlambe bangaka okumele sibajuqe. Kuzomele kuchitheke igazi. Sesikhuluma ngabantu 10 kuyaphezulu. Kuzokwenzakalani ngamandla? Madoda. Uyoba nakho konke. Makhosi. Akekho yokunqoba. Makhosi. Uyangizwa ukuthi ngithini kuwe. Lokho sikufuna. Le ndlela esesiyithatha njengamanje iyokuphakamisa. Makhosi. Ngoba namanje ziningi izitha kuwena. Makhosi. And uma ungawenzi lo msebenzi lo khona okulandelayo ndoda. Makhosi amakhulu. Kuzwakele konke obukusho makhosi. Sokwenza lesinto. Besisacela indlela ke makhosi sizokwazi ukuba siyoyilungiselela nathi. Madoda, ucabangisise kahle lento engiqeda kunitshela yona. Khuleka makhosi, Akusenasikhathi. izoyenziwa leyo nto. Makhosi. Siyathokoza nje. Sibuye isibhamu sami. Ngazi ngokuqaba ama-apula ma. Hey detective. Ngiyabona ukuthi le training yami izoqeda ngizwile. Sithi phela sekuyiviki lami lokugcina leli le training yami. Hayi khululeka nkosazana usuqedile. Usuqedile beka umoya phansi. Kulungile. Kodwa phela into engiyibonayo mina ukuthi ubugebengu la eDundee bukhona futhi busephela. Usazomela usebenze. Usazomela usebenze. Umyalezo engiwutholayo ngapha kumama ngiyacabanga ukuthi useyangidinga ngqondweni since phela ngoba bengazange ngize kuye izolo. Ukhathazekile la for sure. Ngizocela indlela. Kulungile nkosazana. Kulungile. Hayi bo mina yazi kade ngibaxoxa lapha esaluni sozosebenza nathi bengeve bejabule. Kanti umama wakazwane nje unomoya ophansi. Yebo, ngcono-ke phela uma kunjalo, yabo uma ngase ngawuthola umsebenzi lo, angizazi ukuthi ngingakwenzelani. Hayi. Hey futhi uyasibona isimo sasendlini esinjani? Ubaba usebenza kanzima mfethu and usenzela kakhulu. Awungiyeke ngaloyo. Asekuseni besikhuluma yona le ndaba ukuthi kumele ubheke umsebenzi. Wavele nje wangiduba ngishiya kanjalo. Uma lokhu umquba nje ehleli la ekhaya. Iyangicika le ndaba yazenzela. Angiyazi indaba yakho. Isikhonzi iphethe ngimela incwadi. Yebo, singobani ingane ngoba ingasasho sivele ihamba nje. Jesu, ubusana kwazwana. Yazi ngiyafunga lo mfana uzongiqhatha nosotobe. Hayi bo khona phela wena intombazana angeke ihlale nje ungashela. Futhi-ke nje ubusana u-right bakunikeza ithuba. Hawu, ungafa phela. Uzobona sis. Qoma umfana wena uye kubona. Yebo. Kahle kahle phela. Thatha umfana. Mala ncane ngizobe ngifonele ngizobuya kuwe manje. Ngibona nje kuningi. Uphi Sakhile? Sakhile lungisa iy'ndaba zala ekhaya. Angithi ubuzwile ukuthi le loyana yenu le kuthiwa ngaze bayithume ubuthu kwathiwa ithi uyovakashela uJudas noPilato. Hawu. Uyobheka leso simo. Le nto liliyememe silokhu silizwa nje ngazathi loya ngathi ayisekho. Kufanele le nkabi le. Kade ngifuna. Inkabi? Hello? Wenze njani kanti? Yikho le nto yakho. Kuyophula i-trigger nje kufa umuntu. Kwenze njani? Hey khuluma phela kwenze njani? Uthume inkabi engingayazi mina ukuthi uyobulala uMangethe. Lo muntu besesimise kabi bafo. Ukhulumile nami? Uma ngathi uMangethe uyayibamba le inkabi yakho ke engasile bese iyamemeza ikhulume konke. Uyibona ukuthi usafe wena. Bafo, ungiphoqa. Besimise kabi le nto le. Wena ngathi hlala emuva dedela thina sidrive. Uzobizwa yimina mase ngitshela ukuthi lethu ujuice sonke isimo sihamba kahle ngoba wena sasentengentenge mfana usemncane. Bekumele ngenze njani bafo? Hlale ngenze lutho mina. Uza la. Hey phuza la wena. Ayikho into ezolunga wena. Lesimo leso sifake kusona. Solungiswa yimina. Nale inkabi zakho zingathi uBob. Ah. Ndodana, wahlala wedwa nje uphunywa wona ozanele. Angibagcina salapha phasi endlini. Oh. Kodwa bazi ngento ebalulekile engifisa ukuyikhuluma nawe. Yini leyo mfowethu? Baba sekube nomuntu la kunomuntu wesifazane ebengifisa ukuthi ezohlonipha la emagcekeni aboMangeza. Yilokho. Uyazi ongidakela. Yazi ungisanganele. Phezu kwazo zonke lezi zinto engibhekene nazo, uzongitshela nje ngendaba yabafazi. Bafazi nje into edume ekhanda lakho. Eish, kodwa baba mina angisazi ukuthi yini ekumele ngiyenze ezokwenza ukuthi nawe uyiqhenye ngami. Yini, lalela la. Kusasa lokhu kusayo, mina ngiyaphuma le ngiyale empini. Liningi igazi lezinsizwa elosala le. Wena ubhizi ungitshelana nabafazi, abafazi, abafazi. Ungazongibhedela mina. We mama. Baba. Ikona ke la eDandi esilungwini sesifikile. Ngempela baba. Sesifikile ikona. Hawe ma kusekuhle. Hawe ma. Ngatshela ngathi sobusa. Sizobusa ngempela myeni waNkulunkulu wami akusekuhle. We. Hawe ma lo. Akusekuhle uNkulunkulu wami shwele baba. Ubukhazikhazi izulu elincane. Hayibo, hayibo, ngiyaqala ukubona ubukhazikhazi obunje mami. Mana ke baba. Ngoba ngithi phela udlozi umshiyele emuva ebethanda kangaka ukuhlala nawe. Uyicabangile kodwa leyo myeni wami? Hayi awukami udiniwe. Lo shonela namhlanje udlozi obefikile obekhona la eDandi. Oh, hayi kungcono ke baba. Ehhe, khona la akaqale khona. Kukuphi la siyakhona, kukuphi la siyakhona. Kasibali ngagcina kuma la kasibali. Oh, nakho. Oh. Naka sibali. Awusekuhle, awusekuhle uNkulunkulu wami. Ikona. Uzobusa ngempela baba la. Hayi uzobusa. Ngatshela ngathi sizobusa. Asingene nkosi. Hayi asingene. Hey! Oh, phakamani madoda, nabo abafana empini njengamatshe madoda amahle. Phambili nibavikele emakhehla. Basingathe emakhehla amadala. Kukho konke emakhehla amadala. Bathi abashayiwe emadoda amadala kodwa nina vikani madoda amadala. Nibe zihlange emakhehla amadala. Nike bewile emakhehla amadala. Ngiphamisa wena ngoma ngiphamisa namakhehla ekhehla because onke singafi indoda yamadoda. Ndoda ehlala ubusuku esebenza ubusuku nemini. Ngikhuluma wena ndoda edla igazi ndoda yamadoda. Ngikhuluma nawe-ke njengamanje. Vuka-ke ndoda endala. Uphakame ngamandla phezu kwesimo sabo labantwana njalo bebe sibakhanyisela kukho konke ndoda madoda. Phakama ngamandla-ke manje. Hlubile madoda amadala. Sekusile madoda. Hlubile madoda amadala. Sebenzani ubusuku nemini madoda amadala. Phakama ngamandla-ke nina madoda. Phakama ngamandla nina bezizwe. Makhosi amakhulu. Amashoshozela siyavuma. Hey! Siyavuma. Amashoshozela siyavuma. Amashoshozela siyavuma. Amashoshozela Sengiyakhumula-ke manje. Khuluma namadoda. Siyavuma. Amashoshozela siyavuma. Amashoshozela siyavuma. Amashoshozela Amashoshozela siyavuma. Amashoshozela siyavuma. Oh madoda, phakamani madoda, phakamani. Amashoshozela siyavuma. Ngikusondeze ibhamu. Ngikusondele ibhamu njengamanje madoda. Ngenza ibhamu. Amashoshozela siyavuma. Siyavuma. Oh madoda, oh madoda. Nazi izinto abayoyisebenzisa ke madoda. Nazi izinto abayoyisebenzisa madoda amakhulu. Khatha khehle ngibiza wena doda. Ah, fika isebenze madoda. Inganqotshwa madoda. Oh, madoda yamadoda. Ayihlome madoda, ayihlome madoda. Vike madoda amadala bavikele na. Hey! Kube kukhanya madoda amadala. Konke la kusasa ibe impumelelo. Ibe impumelelo amandla madoda amadala. Usile madoda amadala. Konakele madoda. Konakele madoda, konakele. Amandla insizwa. Ngiyacela madoda, ngiyacela ngamandla. Usebenze madoda, setshenziswe makhehla amadala. Mana-ke ndoda, ufuna ukungitshela ukuthi ubheda ngaleyo ndlela lonke amahlangothi? Mphathi, kubheda yonke indlela ngithi kuyazama ney'nsizwa zama ukulungisa impela. Khasa lo. Over. Hamba kahle bhuti. Khambe kahle. Angithi wena uyaphazamisa ngisathi ngishaya into ka-one lapha and futhi awucabangi bengisathi uzoshaya iya-two. Ngena ama-ringtone manje into engapheli. Shiya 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 two. Sinenkinga la. Sinenkinga. Enkulu futhi. Inkinga yani le? Umsebenzi yethu. I-product yethu estradini ayihambi. Kumile konke. Uqonda ukuthi kahle kahle thina sine-red la. Sola kanjalo. Ungayisho le nto le. Hayi uma. Hayi mama, mama, Hlezi indaba sezezini. Hey, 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 hey. Phula ibhowe. Bhekani, ngicela ngicabangise kahle lento le. Ngisebenzela nina bobazi. Ngikufahlakani nina, ngifahlakani nami. Hamba! Lalela. Kusasa lokho kusasa. La sami siwazi. Sekufa amajezi. Wabajaja. Yazi kahle kahle ngizizwa nginyanya. Ngiyanyanya. Yebo. Sizokuthola. Sizokubona lokho Khaza. Khaza. Nawuya. Hayi Nkosana, kuyakhathazekile kwenze njani? Azizane baba ubekhuluma ngempi la ngokuya empini and angazi ukuthi impi yani le bekhuluma ngayo. Kodwa ngikhathazeke kakhulu ngoba angimazi ukuthi bekhuluma ngempi yani kodwa. Hayibo. Uyazi ukuthi ubaba uyindoda eqondile kanjani? And futhi nami ngiyazama ukuyibuza ukuthi leyo mpaka yayo kuyeyani. Kodwa hayi, don't worry. Ngizonazisa no-Detective Malema. Cha, ungakwenzi-ke lokho usuqase mina-ke lapho ibulawa mina impela lapho. Mina ngiyilungisa le nto la uthi okwamanje ngiyobheka umalume uMkhalipha la ezansi. Ngizobuya late. Eh. It's a Bongani kaNsele and Action C on the strand. Mfethu bashaya ingoma mfethu khomba ukuthi bavukile bayoba isemajita kuhamba kanjani. Ile ntwana ethanda ukuhlanganisa ikhanda cheese. Ile ntwana ethanda ukuhlanganisa ikhanda cheese. Madoda, ngiyajabula ukuthi nonke nifikile. Yiyo-ke indawo yesigameko la size khona. Kepha ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela ukubonga nazi iy'nsizwa ezintsha ezisijoyinile. Khalebhu, Bani, lezi nsizwa lezi ezinye ezizogqisha ngapha ebudeni ukuze sizokwazi ukuthi sifike sinqobe la phakathi. Ngoba into esilethe la ukuzonqoba. Kunye kuphela-ke engikucelayo uma sifika lapha ngaphakathi. Sithuka kwasani. Esiyithola ngaphakathi. Babili kuphela abantu esizobashiya lapha. Ngoba nakhona ngibadinga bephila. Costa bese kuba ukhasa phansi. Siyezwana ngithi madoda. Siyezwana ngithi madoda. Siyezwana ngithi madoda. Kube njalo. In the speeds, we crazy as hell. The door was on top, rocking Gucci belts. Open the Chanel, playing action. See, I'm grabbing the cheese, she's grabbing the dick. She's very hungry, she feels like. I wish you know, she sounds like. I wish you get it, it sounds like. I'm chilling with homies, I'm feeling the breeze. Taking peace, I be saying please. You get it or else I'll be setting free. Ngilentwana ethanda ukuhlanganisa ikhanda cheese. Ngilentwana ethanda ukuhlanganisa ikhanda cheese. Ngilentwana ethanda ukuhlanganisa ikhanda cheese. Cheese, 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 funa cheese, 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 yebo cheese, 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 cheese. Ngilentwana ethanda ukuhlanganisa ikhanda cheese. Ngilentwana ethanda ukuhlanganisa ikhanda cheese, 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 funa cheese, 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 yebo cheese, cheese. Ne, yidla. Yidla. Musa ukwenza ngathi awulambile wena. Yazi angeke ukusize ukugoloza kwakho. Yidla nakudla. Lalela-ke. Inkani yakho kayisizi ngoba kuyindawo. Yazini, angikushiye la wena. Ekusesikhotheni. Wasala ubhekela ngaphathi ngabe uyasochitha amanzi. Alright. Gcwala ngeskim samntwana amaskip isipanini zami bakhala kakhulu bathi thudik umntwana uyashisa uchaza amajimbo wenza kakhulu Gcwala ngeskim samntwana amaskip isipanini zami bakhala kakhulu bathi thudik umntwana uyashisa uchaza amajimbo wenza kakhulu Gcwala ngeskim samntwana amaskip isipanini zami bakhala kakhulu bathi thudik umntwana uyashisa uchaza amajimbo wenza kakhulu Senza kakhulu, I need it cool, pull up with the crew, phethiwe side Khahla! Unjani mama? Ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila mama. Into kumele ngikutshele yona yazi. Oh. Kulungile. Khuluma. Phambilini ukuthi ngikutshele. Usungakhuluma ke ngilalele. Ya mama. Ngikhumule ngejacket. Ngikutshele ke into engikutshele yona. Wasawunda njengomuntu oserious ukwenze njani? Njengoba wazi ukuthi ngifuna ukwenza isitifiketi se-computer bese futhi ngiyaqhubeka ney'fundo zami. Manje akwenzeki ngale ndlela ebengifisa ngayo. Ey, khona kuthanda ukuthi kusawunde kunzima. Kodwa ke ngoba wena ngingenza noma ngayini. Kuzomele ngithathe ingxenye yemali yabafowethu engisebenza nabo. Cha, kungakumangazi lokho mama. Kanjani ngoba la bantu usuphile nabo isikhathi eside? Yebo, sengiphile nabo isikhathi eside kodwa angeke ngikwazi ukukubukelela. Izinto zakho zime nje ngikhona. Ngiyazi sithando sami kodwa ungenzi into ezokufaka engozini. Lalela-ke, konke lokho kubeke ezandleni zami. Kuzothi uma sekulungile ngizobe sengibuya kuwena sengikunika le mali oyifunayo ngoba-ke iy'fundo zakho zibalulekile. Ngiyabonga kakhulu. Kodwa-ke kuzomele ngiqale ngihlale phansi ngingedwa ngibuke ngizibuze ukuthi ngabe konke lokho ngizokwenza kanjani ngoba uyazi abafethu abona nje abantu abangeneka noma ikanjani. Ngiyakwazi ukuthi sami nami ngakho ngithi ungenzi into ezokwenza ukuthi ungene enkingeni. Lalela, ake ngiphume njengamanje. Khona yedwa wabo engizomthinta, ngizozama ukuhlala naye phansi sikhulumisane mama. Ngiyakuthanda. Costa! Safikile uMagana Costa! Wena Costa! Ufuna ekwala! Ditcha! Zwane! Ah! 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 Khalifa! Athethe! Angethe! Thula umsindo wena manje. Sifuya Safikile kuba ngeke. Safikile kuba ngeke. Wena futhi bazokhuluma wena. Bazokhuluma wena. Namangeke. Manje lungile. Lungile mfethu. Wethu. Thula wena man. Uzobulala shadini. Thula wena man. Ngifela ukuphanda imali, ngifela nemfundo ngithathe ngala, ngicela ukukhanya kwabakithi, ngicela nenhlanhla namandla, ngifela ukuphanda. Sicela usibusise baba.